Ngaze ngifika kukhipha iy'thombe ngifike kakho phela uma unayo i-proof. Ngila ekhaya ngathi ngisezulwini la kodwa khona ngihleli noKing Bhaka. Awu King Nogwaja, bingelela King Nogwaja, uzikhundla khundla kunjani kodwa? Ngiyaphila King, kodwa nawu uNogwaja. Ngunkuzi Malanga. Uphatha ikhululu. Wena unjani lokho? Unjani lokho? Hayi lo othulele la umtholela ke. Unogwaja obalekayo lo wakho. Owami kunogwaja, kunogwaja obhajwa azikhulule. Wena unogwaja onjani obalekayo? Isikhundla lesi, isikhundla lesi, isikhundla lesi. King, namhlanje siyasifike qathathana ekhaya sizokuvakashela. Siyazi ukuthi ke eNingizimu Afrika masikhuluma ekakhulukazi ngoKing Bhaka, sikhuluma umuntu othandwa ngabantu futhi wento zenzeka. Nawe la marekhodi owakokotelayo uthi mina angikaze mina ngakhuluma nawe, uyakwazi nawe lokho. Ngomhla ka-5 October i-festival iyabuya ne? Ya ya, in fact nje i-birthday yami izobe inkulu kakhulu nje this time, yabo. Awu King mfethu, awu kumele ngenze sure ukuthi ngiba khona-ke this time. Ngizohla, hayi wena ngikufaka entweni. Khululeka King, khululeka, khululeka. Hayi. Sure. Hayi lento obuyenza lapha ya, kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2 plus 2, ngabona ukuthi Ingekho lanto leya. Ingekho ngempela. Wayibona leya, hayi ayikekho ke. Ayikho into engayiboni mfethu. Bese ngithi nami ayi Ayikho-ke leya. Akwakumele ukuthi ungixolele mngani wami mina lo. Hayi ngabona Gwajo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona lanto leya. Ngayibona. Ngayibona. Yayikhathwe yimi lanto leya. Ngabona ukuthi wena ungqondo ngqondo. Wajabula ngathi mina hayi kumele senze into phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le, angifuni sibize ngegama. Eh Gwajo no bastard. King uyazi yasebenza doda asabuzi. Ah, ingakho phela Gwajo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa, yabo, yabo mina hayi mina ngabona yonke imove. Ngathi angifuni ukuphaza. Phela lanto bethiwa wayihliphisa wena yayizolimala, yayizolimala. Ngakaze ngabatshela abafuthi nginabo bathi uKing uma kwayihliphisa lento ingayinkinga kakhulu ngoba phela hey sizama ukukhanda yabo. Hayi mina Gwajo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and ayikho. Futhi vele lezi inyoni Gwajo mina ngiyajabula mazikhokha ngoba izona ziqola abantu, yabo. So mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni ezifana no 2 plus 2, ngiyajabula mina ngoba ikhombisa ama iyakhokha wona le nyoni le noma yakukhokha. Kakhulu, Yakho kakhulu, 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 kakhulu. Inkomo ithengwa ubani? Ithengwa ubani inkomo? Hayi no eyakhe, kwangeyakhe, kwangeyakhe. Hayi, hayi ngcono ke bayithenga oyena inkomo phela manje phela eh kodwa Gwajo mfethu nawe mfethu. No kahle kahle ivele ikho unazo yabo. Uvele unazo. Kungukuthi ke imina engangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo ebona ukuthi kuyasetshenzwa. Yabona ukuthi hayi into angempela. Ayi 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 uyawaza lama content. Hayi mina Gwajo uma kudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi. Into engeke ezeminingi ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu, uyabo. Kodwa mfethu uma uqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali. Vele ngiyenze kanjalo King. Hayi no ngajabula. Kufanele nabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ey ngale kwaloko ey ngangizoba nenkinga. Onabo onabo banakho ukungi-understand nokubuka into zami ukuthi bakulandela kakhulu kakhulu basebethukile nje yabo. Deep down nje vele ngabo uthi scash but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena, yabo. Ya ngabe ngiyabonga. Lapho sengithi awubheke uGwajo uthi kade egula. Ngathi awu. Hey, lapho kade kuwumqemane ngenalutho. Lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma naye uthi ya ya ngikutshelile. Kodwa ayikwazi uku-acta leyashandisi bethi ngayibamba mina. Ya kuthi vele kahle kahle lento yekhamera wayiqala wayiqaliswa yimi kusuka kudala yabo. Ya. Akusafani manje useyazama yabo. Wayede engekho social media. Yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu kuyaphileka nangalawo yabo. Sase siyenza-ke. Sebeqhamuka ke nabanye kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kulezi zinto zokushutha. Kusewumfana omncane loyana. Phela leya mfana ngambamba mina u2 plus 2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena khuzana ubaqedile abantu ebashaya. Ngiyakutshela mina ya ubashaye kakhulu baningi futhi abebefika kumina before besho bethi sishaye u2 plus 2 2 plus 2 kuwukuthi nami ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigxume ngihlale ngishaya umuntu ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenzayo ungakanani, uyabo. Eh eh Usigujana. Njengosigujana, usigujana ubesebheda because Uqedile usigujana. Hey. Ubefika nje ubonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Ngiyazi ukuthi njengamanje sekubuhlungu nakithi ngesibukayo ngoba hey, yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule. Ngiqala mina mayethuma abantu afune ngishiye iliphu. Hayibo. Sekubheda ngempela, sekubheda ngempela isimo somnotho. Eish. Ha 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 ha, ha. Ijampile mfethu eh. Ijampe kakhulu. Kahle bonke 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 balele phansi. Lezi ezinye bokuhambe nazo. Balenge wangikhalela washo athi indoda yabona sasisebenza laphana ya ngangiyenza imali nge-online ngama-video ongiphusha ngawo ngingakhokheli, but ya manje ngigaxele amakhosikazi ahamba awu-2 kusele yodwa. Ha. Ahamba awu-2 nema ihamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye, mayihamba ihamba serious ngoba imoto ayisekho, sekusele nje ikhwidi egcekeni. Yawo kunzima, hayi, kunzima ngempela. Yabo ngamtshela athi mina ngingakubuyisa online, ngingakuvusa mina, cause njengamanje vele into efunekayo funeka i-trend, kodwa baba ukhokhi wena inkinga yakho. Ngathi inkinga yakho ukuthi awukhokhi, uma imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ode kuphusha umjabulise naye, yabo. Because thina sikhanda umsebenzi osuke ungekho, sukhanda abantu beyibonisa lento ikhona, uyabo. Kodwa uma esedla yena bese akhohlwa ukuthi hawu kune-idea kaGwajola, uyabo. Yabo yabo nje i-video yokugcina eseshaya naye eGoli, ngithi ugqilaza inkantolo, yayingekho lento leyana. Yayingekho le nto leyana. Iyacishe ifane, iyayifana nse. Yimi engangiqhamuke naye ngathi asiyenzeni, yabo. Ifana nse phela leya. Mase ngibuya mase kumele ngikhokhele imali yami, ayo vele wangakhokhela, ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonje nanaye. Phela le nto ifana nse nale ka 2 plus 2, into engekho. Ekhandiwe kodwa ngenxa yokuthi suke sikhanda umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone isiqi. Asigcineke kuthi odokotela abafuni ukukhokha abanye iningi labo, yabo. Angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu, manje bangabe usubakhandela ke manje bona bazi ukuthi hayi kusho ukuthi bayalahla. Yabo kanti thina suke siqhamuke ne-content ukuthi nayi i-content abantu beyibuke beyithembe futhi. Oh le uyashaya, washaya le nto imoto kaSigujana le ezowina le ke uyimoto kaBhubesi, wayishaya engathi uyithathaphi ke nje. Kodwa umncwabile loyana, ulele phansi man. Hey. Into emshayayo Gwajo uvela afuna ukuphikisana nami kanti akayazi ipower yami iyonke ihamba apha. Angithi uyangizwa namanje. Ngoba nayo le ye-video le yamdayisa le yasemanzini, xa yona yamdayisa kakhulu ngoba uReal TV wayem-edithela, wahluleka ukum-edithela le yaya yamveza nje ebantwini leyana.